uMabuza wayeteketiswa ngele The Cats, wayenguthisha, wakhula njalo einhlakeni ze-ANC, wagcina esengomunye wabaholi beqembu abanohlonze. uMabuza wazalwa eMpumalanga ngo-1960, emva kokuyeka ubuthishela wangena kwezombusazwe. Wagcina-ke esengundunankulu wesifundazwe eMpumalanga. Waba-ke yiphini likamengameli ukusuka ngo-2018 kwaze kwaba-ke ngo-2023. Njengosomaqhinga owayenekhono, kwesinye isikhathi wayengasebenzi phambi kwamehlo abantu. Wazuzela-ke ukwethembeka nokugxekwa ngesikhathi esifanayo, ngokungazanyazanyiswa uma-ke kufika ivunguvungu. Owabe eyiliphini likamengameli ushiya umlando wokwethembeka eqenjini ANC nobuholi bezombusazwe obunamandla kakhulu. Ushiya emhlabeni unkosikazi wakhe uNonhlanhla, ingane zabo, kanti uzokhunjulwa futhi kakhulu njengomholi obengumabheka phansi njengesambane, kepha onamandla kakhulu kwezombusazwe eNingizimu Afrika. Lala uphumule David Dabede Mabuza.